Oh baba, oh baba, ngiyabonga. Nange inhliziyo yami sengithi sindisi wami. Oh baba, ngiyabonga. Nange inhliziyo yami sengiyavuma ngithi ungusindisi wami. Yeah. Oh baba, ngiyabonga. Nange inhliziyo yami sengiyavuma ngithi yeyi unjalo. Sindisi wami. Oh baba, ngiyabonga. Nange inhliziyo yami sengiyavuma ngithi ungusindisi wami. Oh baba, ngiyabonga. Nange inhliziyo yami interesting, mate. Yavuma ngithi ungusindisi wami. Yeah. Oh baba. Yeah, wena. Righty then. Oh light. Hayi njalo ejikuma isinje. Greetings everybody. Aha. Hope everybody's okay. Hope everyone is alright. We need to get to a point, Buffett, where we know what Zishap ngawe. One thing you must know that I'm sure you'll also notice. Whenever I engage in any conversation, I'll always engage about you reaching your true power. Hayi izinto ongazazi usiqhamuka. Hamba udelela abantu bakindla. Uthi unamandla kanti uhambile wayeGhana lapha. Wathatha indawo umsamo wakho wona useGhana. Hey, wake up man. Wake up. We come from an age where baningi abantu bethu that have been misled. Ne? Way too many people that have been misled and given wrong information. And abanye abantu into bashawa ulwazi. Ulwazi ulithatha apho ulwazi. Kini. Kwabantu bakini. Hayi ukuthi uzoya komunye umuzi ongawazi ubuze bona sibatshele wena igolo lelo. Hamba kini. Awukho umsamo osebenzela omunye umuntu, osebenzela abantu omunye umsamo. Ayikho leyo nto ayikaze abakhona, ngeke isoze yabakhona into engekho leyo. Izinto abanidayisela zona mabezondroba. Amandla loya azohlwila kuwena. Uyabona uzofana naye. Ngeke ufane nomuntu ongayena. Ngeke. It ain't gonna happen, bro. You need to get to a point where ukwazi ukubuza abakini. Abantu bakini futhi kumele babuze.
lento isimple. Sihlangana nawe lapha emgwaqweni nani? Whatever la sihlangana nawe khona. Ulambile. Mawulambile ungeke uzuye kini uzozakha ekhaya. Ucele thina sikuphakele ukudla. Siyakwazi thina. Ididi lelo. Ngeke siyenze leyo nto. Hayi, sifuna ukwazi ulwazi lenu nina manilapha ingane lapha kanjani? Ididi lelo. Hamba ubuza kini. Ubulawo bakini. Into esuka kuphi? Kubantu basekhaya kini. Those are the people that will help you, bro. The fuck is that? Let me see that again. Those are the people bafo abazokwenzela izinto zenzeke bakini. Mina nje pheze mina akekho umuntu ozofika kumina azongibuza ukuthi mina ngenza ini kanjani. Izolandelwa inhlambe embi kabi. Embi kabi inhlambe engizokushaya ngayo. Ngoba kushuthi ubone ukuthi mina into engiyenzayo ayingifanele, ifanele wena. Ifanele wena? Uyangidakela. Uyangidakela. Awusimele ngikufokofise. Blind futhi. Blind. Khumbuze kubize ngelikanina. Tshela uthi uma wakho ke loyo. Ngoba that means uyangijwayela. And you're disrespecting abantu basekhaya. Mina labantu mina engibahlonipha kangaka. You've got no clue how the fuck I grew up. Got no clue how the fuck I did izinto. Then you coming uzobona ngathi manje sizikoleta impendulo. Igolo lelo. Abantu abakuphenda abakweleta impendulo abakini. Manje uma usushandile wenze njani? Ubuyela kini nakhona. Beautiful question, Brody. Very beautiful. Actually, ngena lapho, why not? Don't just write. Ngena lapho, let's talk. See, these are questions I'm talking about, where we engage in topics, engage in conversations. That's a beautiful question, by the way. Mawushadile sis. Awuvele usuke la usuka khona uzokhuluma nabantu bakubo kamkhonyana wakho. Awunalo lelo lungelo. Abakwazi, abakumukelanga, futhi wena ngeke uzulithethe idlozi. Straight talk. Singalokho sigwegwisa. Ngeke ulithethe idlozi wena lapho. Wena uma kufika umuntu wakulobola kini sisi. Wakulobola umuntu kini, bayimukela leyo nto abakini. Ngisho noma kuthiwa bomukele 5 rand or 100 rand, ngoba uvelile wakhombisa intention lo muntu sisi. Wena awusafani nayintombi zala ekhaya. Ngeke wena udle esithebeni zeintombi zala ekhaya khohlwa. Wena usekulindeleni wena sisi wami. Ulindele ini? Ulindele ukuphuma esibongweni. Uyoba ingane kabusha komunye umuzi. So kunezithebe ongeke usakwazi ukuyithinta zala ekhaya. Ayizwa ke lo ndaba. We must tell people the truth. Singakhuluma into enani ngoba abantu bangena emndenini yabantu befisa ukuzothakatha nje because they've been told lies. Ngeke usuke la usuka khona. Uzongena la sizotshelwa wena ukuthi thina senzeke. Ngeke uyibone leyo nto. Khohlwa. Khohlwa dadewethu, khohlwa. Khohlwa dadewethu, khohlwa kakhulu khohlwa. Khiphe nje emqondweni leyo nto ngeke iziyenzeke. Ngeke usuke la usuka khona. Uzotshela amakhehla oqala awunalo ilungelo lokuhuba emsamo lapha. Yayizwa ke lo ndaba. Ngoba nakhona logic tells us think outside the box. So lojuliweke amukela kwenziwa yini sebese ke kwenziwani. That is why kungavele sekuthiwa nje sekashade just good shot. No, never. Sazodlula kubembezo. Bathengele yonke leyo nto. Bazokulekelela bakini ke wena mfana. Bakulekelela uthenge zonke lezo zinto nani zibe khona. Uyahambisa. Laba bazimukele. Then there's a period where abantu bakini mele babuyise lezi iphiwo lezi kuloya mndeni.
If they don't do that, number one, they've disrespected leyo mndeni. Babathukile, bawuthukile loya muzi kwamkhwenyana wakho. Inhlamba leyo. Inhlamba leyo embi kabi. Ngitsheleke mina. Then you think ukuthi ungahamba uyokhuluma namathonga akamyeni wakho. Akuyayena nanomyeni wakho lo muntu. Ukulobolile nje nani nahamba nayo bhala ke ninake ngoba phela isimanje manje sekubhalwa ko Home Affairs inani bathi emsama ukokoti sisi khohla. Yayibona lona amakhosikazi akubo kamyeni wakho awakwazi wena. Full stop. So if ungaziwa amakhosikazi, what makes you think ukuthi amakhosi akuleyo msamo azowazi ukuthi wena usabele? Come on man, wake up. Adlala izinyanga izinto zenza izilimi. Izinyanga lezi zithi ya songena kuleyo msamo sizomosha. They are using you. They are trying to steal your light. Lenhlanhla ube nayo wena wamukelwa lapha kuloya mndeni. Le waba nenhlanhla loya mndeni wafika wazoletha izinto kini. They're trying to block you. Wake up. Wake up. Ayikho into ebalekile njengokuthi ube nekhaya nomuzi wakho kwelamathongo. Ayikho into ebalekile njengaleyo. Tshele mina as umuntu wesimama. And guess what? Abantu abadala ogogo have been preparing you for that since birth. Hayi nje uzishaya isifungo mina ngilotholeka u4. How? Lapho uthola ukuthi kulowo mndeni lo ofikile kini banomnombo wasebukhosini silimandini. That is abundance, baba. Ubukhosi is abundance. Abundance. That is ubukhosi. That is why umuntu even white people tell you this thing. Abelungu bayantshela, go and watch the movies, listen to the phrases. But hey, you've got a lot of things, you're living like a king. Wake up. Okusho ukuthi ubukhosi buyini, it's abundance. So what the fuck makes you think wena ukuthi uma ningalenzi iqiniso kuloya muzi wena uzoba nese? It's even harder. Sazodlula kuyivivinyo baba. Izivivinyo tests upon tests. Basazokunonosela bakunonosele ngomnotho wakho lwabo. Ubone ukhali ngathi ungantshontsha lento ihamba uyekini and you think ukuthi uzomukelwa umakhosikazi akulowo muzi lapha. Then you're stupid. Then that means you are very stupid if that's what you think. You are very stupid. IsiZulu sithi ohlakaniphile uyawakho umuzi wakhe. Kodwa siwula siyawudliphisa. That's where that saying comes from. Wake up. Oh, siwula ayawudliphisa umuzi wakhe. And the very same people laba kade bekulekelela uthi hoyi simshaye hoyi simphazamisa hoyi asenze lokho. They come back and they're going to laugh at you. They're going to laugh at you. Baze bakutshela ukuthi wena ubungaboni wena uthi unenhlanhla engaka. Ubungaboni ini wena ukuthi ugane bani. Ubungaboni ini wena. They'll come back and laugh at you. Ngoba laba abantu, the only thing abayenzayo is they were hoping to steal anything, to steal something. That's what they were hoping to do. They were hoping to steal something lapha.
Lawa uNesiphiwe, one thing you must do. Iy'ngane zakho, ngisho uma kuthiwa bantshontsha izinto zayo. Make sure ukuthi no one is able to destiny swap. No one is able to do fuck all. Mina hlale ngisho ukuthi mina ngeke uze ukhulume nabantu basekhaya khohlwa mshanami. Khohlwa mshanami. Ngiyafunga ngiyagomela. You need to get through me. Ngeke uze ukubone lokho. See what I mean? And you need to know this, and uwe abantu bakini that need you kumele ukhulume nabo. Think about it. Logic tells you ukuthi abakini mabefika kuwe bezazisa bayakutshela ukuthi bawubani. Kodwa kunabantu abayibiza ngabelaphi. Mangambuza ukuthi wembethe bani, akazi. What bullshit is that? What bullshit is that? What bullshit is that? Because that automatically tells me you've got no clue ukuthi niphuma kusiphi isigodi. No clue ubulawo basekhaya kini. No clue ukuthi umnombo wakho ulashwa kanjani ngani ngobani. No clue. And then you call yourself umelaphi. Ulapha ngani? Into yakini ungayazi. That automatically tells us about harvested energies. Izinto engazona zakini. That is why hamba zikuhluphe because akuzona ezakini. Eyakini into ngeke izikuhluphe mshana. It's natural, into yakini vele mawuthi sidla into esidlayo sidla lokho vele. Mawuthi that is why igodi ingafani. Kulezi ayigodi hayi banamakabishi ha ethi nasinalo ikabishi lapha kuthini. Hey banobhatata omuhle kanje lapha. Ha. Hey inkomo zalapha zinoboya. Zinjeyana nani for that reason. Azifani kulesa sigodi sinomfula. Kulesa sigodi sinempophoka. Kulesa sigodi sinedamu. Kulesa sigodi lapha kunani okusho ukuthi izingane zalana vele zikujwayele lokho. Kodwa wena ubona lo ehamba emanzini hamba emfuleni la uhalela uyakhona kanti abantu bakini abayenzi lo. Phapha. Wena ukuphapha nje nomona. That's why abanye into zabo ziphambana. Phapha. Ukhala, awukwazi ukhalela into ongayazi. Ukhalela ukuthi ngibuka lo amkhulu efundisa into ayifundisayo. Uhlanganaphi namathonga akhe, uhlanganaphi, ungenaphi. Akusindaba yakho leyo wena. Buza into yakini. Hayi sifuna ukuyobuza sifuna ukubikelela ogogo bakho ingquza kanyobo leyo. Yothola umuntu onjengami mina azokuthuka mina kutshele manje ebusweni futhi lento oyishoyo ilento ekuthiwa uyigolo. Usuka la usuka khona ufuna ukuzobuza abasekhaya ungazongidabela wena. Ha. Buza abakini. Bakini. Angithuthu Nesiphiwe esiphumaphi kwabantu bakini. Manje thina singenaphi? We don't give a fuck. We don't care. Ungashayiswa imoto asinandaba. Hayibo. Kodwa abantu abanendaba ekumele bakumukele abakini. It's your ancestors. Kumele bakumukele. Bantu bakini kumele bakubukele baba. So uphume ubuyeke lento yokukhala mfethu ukukhala into ongazazi. Baningi abantu namhlanje mfethu abaneziphiwo like seriously abaneziphiwo intswempu. Nabantu abaneziphiwo ezintswempu. Intswempu mangithe intswempu uthola ukuthi esigodini sakini mhlambe nilapha umhlavuze cancer. But go ukhala uthi hayi nawu lomkhulu lo uhlala ekhuluma ngethusa. Lomkhulu uhlala ekhuluma ngala. Nawu ufuna ukukhuluma lento ekhuluma lomkhulu. What bullshit is that? Okusho ukuthi you will not fucking get to a point where you understand your fucking healing, your own blessings. Ngenxa yomona lokho kwakho awukwazi ukuaccessa ngenxa yokuphapha.
Kunabantu igodi negodi ayifani, imindeni nemindeni ayifani. Ukuthi kuthina silaphani lapha balaphani singenaphi thina? Hey mina nginandaba. Ungafika uyapha abantu ngingenaphi? I don't give a fuck. Odlula ngizihambele. Anginandaba. I do not care. Akuyona yami lo nto, anginandaba. I don't care. Don't give a fuck. But I give a fuck for lento mina engenzayo. See what I mean? Uthi ubani ophatha inhliziyo ebuhlungu akahamba yofa. See? So, ezinye zezinto zinjalo. Bume kwizinto ongazazi mfethu. Abalonke lokhu ukhala lokhu, ufuna lokhu, ufisa lokhu ayana, usuke uthuka abantu bakini mfethu. Uyabathuka ngempela abantu bakini. Thola lokhu ongokwakho. Akekho umuntu ongenaso isabelo sakhe baba. Wonke umuntu unesabelo sakhe. That is why nikwazi ukuthi niwumndeni nibaningi. Lazi izinto njengokucula. Khona ucula ngandla, khona ogwegwile lapha, khona wenza ini. Nanti bese kuba khona nje lo simaziyo ukuthi Hayi shem. Ciao. Once bese kuba khona le nje siyaziyo le yebhimbayo. You know? This thing is straightforward. That is why na umsebenzi manenza imisebenzi. Lento ibuke manenza umsebenzi ekhaya kini. That's the most simplest way yokubona izinto ukuthi zihamba kanjani. Lento ibuke lapha awusimakhosi. Ibuke lapha manenza umsebenzi kini. Yindaba izithebe ezingafani. Lenja lengaganile lenje lengaganile. Izodla nathi dakiwe hamba odla nabafana abala ekhaya ukuthi unempunga okusalayo oganile nanja hamba yodla lapha laba baganiwe badla bodwa laba kade behabelaphi badla bodwa lezi nje izithakatha zikho nokuba khona emsamo. Exactly. That should tell you into yakini. Zibuze yindaba inkosikazi endala ibizwa makuhlunga kuhlukiswa isimo senyama nantoni. Hayi wena unkosikazi ongidalambisa lezi izithebe la in. Why? That should tell you. Lokho kukodwa kumele ukutshele ukuthi igaba ayifani lento ayisoze yafana lento. Manje mawuzolokhu ukhala into ongayazi. Khale into ongayazi. Vele ngisuke ngikhale uBomakhosi for what? For what? What about mina ke abanikazi bomsebenzi wami? What about abalawuli bomsebenzi wami? What about them? Ngithini kubona? Ngithi ngifuna uyodla ubulawo bakomunye masimba mani lawo. You need to ask abantu bakini. Funda ukuye emsamo wakho. Funda uyobuza kwabantu abasekhayini abanikazi bomsebenzi wakho. That is why makufika umuntu la, sefikile umuntu. Afike la bonke umoya ongawazi. Kumele ubuze bani? Fonela uGobela. Hey Makhosi. Hey weMakhosi nangu umuntu la. What bullshit is that? Kumele ubuze kwithongo lakho. Ngisho nalabo banale mpahla basuke bengazi angithi bese babuza yona le mpahla. Abuza yona le mpahla uzawo hey azayibiza ngomkhulu wakhe masimba mani lawo. Okusalayo they are illustrating and referring to lonto. Abasuke bengasazi ukuthi kumele enzeni abuze lapha. Wena ke buze emsamo wakho. There are divisions emsamo wakho. Kunabantu ade behamba lento wena uyihambayo. Kunabantu abayihamba indlela bayiqeda. That you can ask abazobuya bakutshele indaba. Babuye bakutshele uthi cha la mntanami. Lo moya unje. Into ozoyenza ukuze wenza lokhu nalokhu.
kumele kufuke bona kuwe. Hayi cabanga-ke wena, think about it, logic. Bese ucabanga ukuthi wena-ke asikwazi wena. Bese ucathi uzofika kuthina, uzotshela thina ukuthi thina siphendule wena ungazosidakelwa wena. Ungazosidakelwa, into angeke izenzeke le. You need to ask abantu bakini, bro. Abantu bakini kumele bakutshele. Ijokwe labo ukukufundisa umsebenzi wabo. Ijokwe labo, hayi lagobela wakho. Kanti yini ukuba ugobela? Asazi siyaphapha nje sihalela nje hayi nami ugobela. Ya. Gcabe izinto eziwu4 ngoba lapho ngicabile lapha sengugobela. Ungazosidakelwa wena. Hawu. You need to engage nabantu bakini. Because leyo moya leyo kumele igobele wena mkhulu. That's what it has to be like. There's so many people mfethu. Yebo sanibona njani wema? Yeah. I had discharge mina mawuzothula. Discharge. Sefika ungene bese uyathula manje ucanda ukukhuluma nani baba. Ngasikhathi sokudlala mina bafethu. I don't have time for games. You must know your story. You need to engage baba kwizinto ezibhekene nawe. Yebo Nkosi yami. Wazi futhi ukuthi udaba lakho lihamba bese liphela kuphi. Yabona lonto. We come from different families for a reason. Ngoba asoze safana. Nendlela imndeni lapha ngayo ayisoze yafana mkhulu. Khohlwa mfethu. Khohlwa kakhulu. Nasemandulo. Wonke umuntu emandulo. Kodwa you guys are saying fuck all. Ngumsamo. Awukwazi ukukhuluma ngemandulo kodwa umsamo uzibe. That means unamanga. Ngoba phela ayikho into endala edlula umsamo. Sibanganyolo ngigeja kanje. Ayikho into endala edlula umsamo. Manje wena hoyo wasemandulo. Kodwa usahlula abantu bakini. Bani bagini. What rubbish is that? That is the reason why ngicela niroja. Kwenzeka konke. Yonke lento lenifuna eyenzakalayo. You need to talk baba. You need to engage nabantu. Engage nabantu bakini. Thokoza mkhulu. Yebo Nkosi njani wema? Siyaphila kunjani? Hayi sikhona kehle lami. Singezwe kuwena. Angathi ngiyahlolelwa namhlanje. Ngathi ngiyahlolelwa nami namhlanje bese ngizojabula. Ya lutho. Yakujova kehle lami. Ngiyahlangana kodwa. Ya sisancenga. Yeah. Angathi phansi le ndoda kwenze njani? Hey. Kuningi man. Hey. Kungenhla. Ukusafuna wenjebe. Yebo. Yabona ke lomsamo inkinga. Yabona wemfowethu ungaboni ngoba ngithi ngizama ukukujova nje ngizama ukukududuza ngoba ngiyakuzwa ukuthi akuhambi kahle yabo leyo nto. Mangithi akuhambi kahle hayi ngoba sizoneka indaba zakho yabo kodwa ngoba masikhuluma ngesimo sokunderstanda ukuthi kanti kugula kuphi lokho kungiphethe. Yayizwa leyo nto?
Yebo. ilapho le ndaba yakho la ilele khona. Yabo? Eku-understanding Yebo. ukuthi kanti hlobo luphi lokugula lokhu mina engidlula kukona. Yabo? And ngoba Yebo. ukubona ngizama ukuyikhuluma ngesoka lento ngoba sibuke uyibona labathakathi abahlale belindele ukuthi bazosho into oyishoyo nanoma ubani nani. Yabo? So wemfowethu Yebo. kunezinto esingaxoxa ngazo, yabo? Kunezinto engesixoxe ngazo. Kodwa ake sikhulume nje kancane lento yakho. Yabo? Mina ngahamba ngikhulume ngesimo ngiyakubona kwamaphupho. Amaphupho mfethu mina angifaki attention ephupheni. Yabo? Nginezathu zami ngoba iphupho nje is just nje isaziso. Uyayizwa lonto? Yebo. Isaziso awareness ngesilungu. Ukwazisa ukuthi hey awubheke phela ukuthi kumi kanjani. Buka phela usibanibani nje. Uyabona lonto nani. And i-purpose yephupho mfowethu umyalezo noma umyalelo. It's either a message noma i-instruction. Izinto eziwu-2 ingafani. Uyabona? So ngikhuluma ngamabomu ngaleyo nto ngoba ake sikhulume ngalento leya lesiphiwe kuhlale ku2 naso kuhlale ku2 nemali kodwa mangikubheka mina iphi leyo mali. Ku2 nenhlanhla unenhlanhla emangalisayo. Unenhlanhla emangalisayo. Bonakala mkhulu. Kodwa wena uzibona. Yebo. Manje ushayani manje lapha? Akuphetha kakhulu mkhulu. Lento Akuphetha kakhulu. Lento- Iyo lento efuna ukuyilungisa. Manje ngibanjwa isibongo. Ukuthi angikhona ukulungisa kahle ngenxa yesibongo. yabona-ke mfowethu into engiyithandayo kulento oyikhulumayo ilento yani ihamba ikhuluma ngesimo somsamo yabo. Yabona ingakho ngithi kuwena kunezinto esingayixoxa kunezinto engesixoxa kodwa sizoyikhuluma ngoba usuze wayiphahluka. Yabo? Yebo. Ekhaya mfowethu yabona makukhona inkinga yesibongo. Into engakutshela yona ngathi mina ukuze usizakale kulento. Awuthole into ozokwazi ukuthi uyenze lapha ekhaya komalume yabo. Ngoba uma abakubaba bengazange bavele noma bengalenzanga iqiniso. Vele mfowethu uzoba umuntu obangwa yidala. Ubangwa yidala njengoba kwenzeka. Umuntu vele wona mfowethu ozongabi nokuthula. Njengoba ubona ukuthi ubuye ungakhona nanokulala kahle. Kunalento le onokuyibona lokho igqolozela kodwa ekuthusayo. Kodwa uzuzibuza ukuthi uzuzibuza ukuthi kanti kwenze njani. Yabona lona? Alright. Ngikhuluma ngamabomu ngalento ngoba wemfowethu into yokusiza abantu hayi ngoba ingekho. Kodwa into yake yaba khona ekhaya isekhona namanje. Ngoba ngizokubuza umbuzo ngizothi mina okay ulungisileke la ulungise khona. Kodwa mangizokubuza ukuthi ubani ophethe umsebenzi wakho ngeke uzungiphendule. Nokuza abathi isalukazi komalume. Apha manga. Bese bangikhuluma into kanje omunye umuntu okabone ngathi emkhulu ubukisa ngami ithi no asibukisi. Yazi kubhlungu kanjani ungazazi mfethu. Ngoba lento ifana nokuthi uzuzibuza ukuthi why kuphela imali esandleni. Why kuphela ini esandleni. Why kwenzeka why mangihleli nalabo basekhaya bangikhumbuze ngathi abangithandi. Why ngihleli nabantu ngithi ngiyazama ukusiza lo muntu engimsizayo kodwa akufinyelele ekugcineni. Angikaze ngithi mangimsiza umuntu ngifikelele ekumlapheni. Why? Ingoba ubulawo basekhaya ubazi mkhulu. Straight talk. Ubulawo basekhaya ubazi awukazi ubuhle. Njalo. Okuyiyona into lapho. Number 2, masihamba siyofika lapha ekujuleni komsamo wakho. Kunabantu vele abakhalazayo ngosimo. Kunabantu futhi nasekhaya kini abake baphatha ngisho nezinto eziyimithi emibi. Into engaze yagezwa leyo. Kunabantu abake badala lento ekuthiwa umkhokha.
Nguva kahle. Ngabe ikhona into entsha kulento engiyikhulumayo. Lutho man. Ngibuka lezi zinto ezenzekalayo ziyashoda man. Hayi khona la kungamkhona kahle. Kodwa ngoba siyasixoxela sihlola ngithi siyasixoxela. Yeah. Siyasixoxela. Yeah. Yeah. Ngoba siyasixoxela kulungile. Ngoba kahle kahle kunento ekushayayo wemfethu. Kunomuntu owayakena manikhuluma ngento yabantu abadala naxabana. Recently. Manikhuluma ukubuza ngento enomsamphakathi naxabana. Ngobani ilento okuthatha lento kanti wena kunezinye izinto ongakhona ukufinyelela kuzona ngoba kukhona lenkinga elapha emsamo. Yeah. Uzokubuza ngobuhlali mfethu, kunobuhlali ofana ngabu nabo. Uqala ngamabomu kubuhlali. Ngoba ngizokukhuluma ngalo gogo lo ombuzayo. Lo gogo ombuzayo umbuza ngoba wambona esendaweni engathi khona into ayewashaya. Yeah. Inhlambuluko. Kunenhlambuluko emele yenzeke khehlo yazo. Yeah. Kunenhlambuluko emele yenzeke. Hayi kimi mina ngenwa ke. Cha. Inhlambuluko ya ngoba kona kunokungcola vele phakathi ngikhulu njengoba ngisho ukuthi inkinga yesibongo ikhehlela engizalayo nomazibaba wakhe yabona. And manje mina sengize ngathatha ngesibongo sakhe okuyisibongo sakama wakhe sikagogo. So ngibukela ukuthi angeke kungihluphe na wegcineni and emayena akafuna ukusukuma lokuyilandelela uthi akamkhulisanga vele and akumhluphi indawo soze wakhula sokupension manje akaze ahlupheke ndawo. Kunecala elisamlindile. Elidlala. Ngoba ngeke avela athule nje kanjalo kwalula kanjalo yabo. Yazi wemfethu la engifuna siye khona ngoba masongena kuleyo nto leyo khona indaba esogcina sifika kuyona engeke uzoyithanda yabo. La engifuna siye khona kulento le ukuthi uzibuke ukuthi ukuze kanti phela manje niziveze kahle bafethu nginazi ukuthi ningobani kanti kumele kwenze njani ngoba leli cala elingembethe akulona lami laqala kumzali. Inkulumo zakho lezo. So ngingekho moshisa impepho kodwa ziwela kimi ngoba ngiyimi inkulumo zakho yabona. Yeah, so wemfethu ngoba ke umuntu usaphila usanalo ithuba awuhambe komalume yaso ufike umise uqala ukukhuluma nomalume bese ucela kumisele izibani yaso mayibisela izibani umalume ebese ninxuse umuntu oyisalikazi laphana umaka malume yaso nimnxuse ugogo laphana ngoba kulo yamuzi kukho abakhona into vele eyokusiza abantu yake yabakhona ekhaya yaso okuyiyona into esawumbango namhlanje ngoba nalo ufise ngathi ngaba yimina nalo ufise ngathi ngaba yimina kanti abadala bayamazi umuntu ekumele kube uye esixoxa naye injalo impela shaye khona mkhulu oyithube basiza vele ugogo. Hayi akufuna ukuzigcina esikhuluma manje indaba ejulile sikhulumela kahle ya angifuni ukuya lapha ngoba mina ngivuka ulaka mina ngize ngabe zokhuluma ngalo malume wakho lo ophethe izinto ezingalungile. Yiko vele ngiba nenkinga nokuthi ngiyekhona ngoba nomona ukhona. Bese ngihambe mina ngiye kulo amalume lo awusingihluphe. And lo mdala kumele angilungisele vele akahlala ekhaya straight. Udlala estradini ubona ukuphazamiseka kancane mara ubuya be right net ukuthi bamlimaze kunxaneni yabo. But usengalungisa nengamkhulumisa net ukuthi akahlaliseki vele. Angithi share right uyomdala vele. Wena vele kumele ekhulume nabadala hayi lo ozama ukuba umfwabo. Yeah. Uzama ukuba umfwabo. Umuntu lona uthola intombi vele eyisangoma manje iyangisa vele. Angithi ngisho sikunezinto engafuni sigcina sikhuluma ngazo. Yeah.
Ngoba mina ngizogcina Yeah, mina easy. mina mina mase ngidiniwe mina ukhipha negama mina akunandaba. Hawu. Yeah. So nje Yeah. into kanjalo. So ekugcineni wemfowethu udaba lakho ulilele lapha. Awukhulume naloya malume lana akumisele lento. Wenze into kunento emele uyenze lapha ekhaya. Wamukelewe kahle correctly lapha ekhaya. Bese masuqedile emva kwalokho yonke lento aduyidla ngeke izisebenze vele. Kumele ufine uqalele phansi. Kunento kunamagobongo kumele uwadle. Kulamagobongo kumele uwadle kunempande yasekhaya. Kini ekumele ibe phakathi kulawo magobongo. Kube kuqala izinto zakho ke mfowethu. Properly. Hayi lento le ukuthokoza sokugcaba la lokho bedlala ngawo ngoba ubone kuyimanje lento ibuya ilwa nawe. Yeah. Nguvala. Injani? Number 1 ke khehla lami. Hayi, ngikudischarge. Sikhulume nabanye abantu. Yeah, mkhulu no ngizokinbox ukuze siye step by step ngoba Hayi, akunankinga mfowethu. man. Hayi, Nasendoda zothethe so kuba i-challenge. yazi wena mfowethu uyangithusa ngoba uke wacabanga wena usuke wafisa nanokufa. Aningabe. Ngcono ngivele ngifa. Wazama futhi nane-overdose kodwa kuzange kwenzeke. Yebo. Wena uthini Hayi, leyo? ngizogcina sineke indaba zakho la mfethu. Hayi, asiyeke le ndaba. Asiyeke okunye siyokukhuluma sodwa eceleni. Yeah. Uzawukhanya kunjengoba sengithole wena nje uyibona le ndayi. Ngiyathemba ukuthi hayi sengifike ekugcineni. Soxoxa khehlo yeso. Sikhuluma lento Ngizokinbox manje ngizocontrol number. Alright, ikhona lapha kwi-bio. Sokhuluma yeso. Okay, mkhulu kwanje mkhulu ngiyabonga kakhulu. Mile nkosi yami. Sengikudischarge. Be right. Talk to people bafethu. Engage nabantu. Okay, ngidliwa la angijwayele iMadrid as. Yeah. Yeah. I discharge. Truly now. I discharge. Asikhathi sokudlala la mfethu. If I accept you, must talk. Manje ukuthula la ufuna abuka ngehli. Fuck. Talk to us. We're here. Ebuza can I use igobongo lamakhosi ekhaya manje. Ayikho naye ukuzokwazi uyisebenzisa makusho abantu bakini. Your job is to get the communication between wena nabantu bakini. Because kumele kube bona abazokutshela ukuthi yini omele uyithole, yini omele uyidle, yibuphi ubulawo basekhaya kini. Your own ancestors. Nakhona size sifuna ukudla igobongo nje silidlela bani. Ubani omdlela igobongo? Why? Hayi ngifuna ukudla nje ulokuла. Umoya man, imoya evela kuphi? Izona zonke izinto emele uzibuze ekhaya kini lezo mfethu. Kwabantu abanikazi bomsebenzi wakho. Those are the right questions to ask emsamo wakho. Ishu. Because if you don't ask those questions, ngeke uzube fethu nezimpendulo eziqondile ebhekene nawe kusho ukuthi you won't reach your true potential. Yebo Nkosi ninjani wema? Bathi siyaphila mfowethu. Ayide ngidla ninjani Nkosi yami? Siyaphila. Yeah. Hamba kahle kodwa. Hayi, hamba kahle siyancela. Yeah. Asikhulumela phansi le ndoda manje ukhuluma ngathi uvalele. Ngihleli nobani la wena? Ngiseshop. Alright. Kabahle kodwa Nkosi yami. Hayi siyaphila mkhulu. Hamba kahle siyancela. Yeah. Ikhala ngani le ndoda amakade ekhala ngobisi?
Xakile mkhulu. Xakile. Endoda ifuna ukuhlolela usho ngani uthi ngicela ukuthintela mkhulu ngoba ufuna ukuthintela. Yalibona ikhehla namhlanje ibuye ijike futhi icasuke. Hayi ngoba kukanjani wemntu wemfethu yabo. Siyasikhulumela mfethu ngoba kanjani nani. Kodwa-ke into exaka kakhulu ukhala ngemali. Into okhala ngayo ukhala ngemali phela esandleni, number 1. Number 2, ukhala ngosizi. Kunosizi mfethu elikuvelayo. Ube ngathi ngathi ungaba wedwa ngoba njalo uma uhleli nabantu ngisho nasekhaya kini ngathi ungaba wedwa ngoba you feel disappointed so many times. Yayizwa lonto. Mangahamba ngize ngiyokhuluma ngesimo sakho qobo lwakho wena. Nesimo sento ekuhluphayo ngokamoya. Uzuhlala uyibuza ukuthi ngabe kukhona yini umuntu ozwa lento engiyizwayo. Ngoba uthi mawukhuluma nabantu uthi uyababuza ngamaphupho nani bavele kube ngathi wena ohlanyayo. Mawuqala ubatshele into oyibonayo nani kube ngathi hayi uyashaya ke. Muzwa ukuthi abezwe eqalile. Yabo. So wefethu lokho alone should also teach you ukuthi amaphupho akho mfethu ungawakhulumi nabantu yazi. It should teach you ngoba uyingane engafani nabanye abantu and vele abaku-understand ngoba lento ephila kuwe vele iyabahlula. Straight talk. Singalokho esishona lena le. Iyabahlula. Hayi wena unesithunywa. Hayi wena unamakhosi amakhulu. Nani ngilapha phela. Qaleke inkinga. Yizwa ke lonto. Wefethu mangihamba ngiwela ngale. Ngihamba ngithi ngiyezwa. Ngihamba ngize ngikhulume ngesimo sento evelayo engathi ukhona umuntu okuhlebelayo. Izongathi yizwi ngathi uzwa into kodwa manje ubuye unga-understand ukuthi lemilunu leli likhulunywayo. Yazi mfethu wake wezwa ngomndaba. Ngiyazwa ukuthi ugogo uzala ubaba wayethwesa umndawo khona le kuMozambique. Mama yini ufuna ikhulunywe yimina nje lento. Hawu le ndoda. Ngixolisa mkhulu. Yeah, mina awuyeke ixoxo yimini indaba. Nginesizathu ukuthi awungeke ngiyikhuluma ngoba ngizokhuluma ngokuthi kunezinto ezake zathathwa ezaphazamisa umsamo wami. Hayi awungizwa. Ngiyakuzwa. Kunento eyenziwa ngendlela engayona ekuyiyona into eyenza ukuthi ezinye izinto zingenzeki ngendlela. Ngikubuza ngomndawo ngamabomu ngoba into ekuhluphayo. Wake watshelwa wena angeke ngize ngisho ukuthi kanjani ngobani. Uke wafika endaweni mothi uyohlola bakutshela indaba zokuthi wena ngathi kunento ehamba nawe incikile lana lo muntu ohamba nayo unolaka akafuni ukwenza ini ufuna ukuthi kuba uyena ozozenzela ngaphezulu kwempilo yakho. Kunjalo mkhulu. Wena mfethu kahle kahle uyisangoma. Sengikubekela nje straight. And lolu hlobo lobungoma lakho olukuhluphayo luhamba kakhulu namanzi mfethu. That is the reason why uhlala umphupha logogo wakho umbone ngathi uyawasha lapha amabhaya akhe nani. Aza uzubona aza kuthatha kubeke ngaphansi kwalowo mfula ubabone begida bashaya negubhu nani ukujatshula nani uze wabona nanomsebenzi wenziwa. Nkosana Kudla Zama. Hayi angazi lutho ikhona into engiyaziyo mfethu awujova. Ha ngaze ngatshela umuntu. Cha manje siyikhuluma ezinye izinto asikwazi mfethu ukuthi ucela ukuhlolela bese mase ngikuhlolela singayikhulumi manje siyengqo kule ndaba le ongayi understand ngoba we understand ukuthi why. Phela kunjalo. Awazi ukuthi why. It's because vele ugogo wayihamba indlela kodwa azange ayiqede
okusho ukuthi ngoba efikela yena mathupha ewumuntu ozokhuluma nawe ezokwembatha ekukhombisa indlela nani. Ingakho ngelinye ilanga ukuthi uhleli unukelwa ukudla okuthile, ngeke ngikusho ukuthi yini. Ngelinye ilanga uzwe ngathi kunuka into engathi impepho, ngathi uhalela ugwayi uthi awubhemi nanokubhema into etheni, kodwa ubuhalela uthi hayibo yini namuhla. Ukunuka ngisho na utshwala, kodwa ngiyakubuza ukuthi awenzi ngani, ngeke uze ungiphendule. Wefethu indaba yakho toqala kumele uyenze. Kumele awuqala umesela ugogo into zakho, yazi? First thing kumele uyenze. Second thing kuzoba nento yokwamukela ozoyenza. After that kuzoba khona izinkambi ozoziphupha, izinkamba ke lezo zokukulapha ozoyiphupha mkhulu. Uzoyiphupha lezo izinkamba ekuyinkamba ezizokulapha. Ngoba kumele uzidle lezo izinkamba, uzidle before bangenise kwinto eyiligobongo, right? Lezi izinkamba lezi bazokukhombisa. That is the reason why uhlahlale ube ngathi uyibone ngathi uhamba ezihlahleni ezithize. Lezo izihlahla vele zizokulapha lezo. Uthi phela usuke ungasayiboni mase bezenza umuthi mase seyishayiwe sesihlangene, awuboni ukuthi izona. Ubona wena sekumhlophe, ubona sekubovu, sekunjani, uyayibona leyo nto. Enjalo futhi nasekhaya, lapha ekhaya kini kunomsebenzi ozowenza, iladi. Zolenza lelo ladi lelo lizokusiza kakhulu likuqaqela isimo sezinto zakho. Right? Kuzocwala kulo msebenzi ozowenza. Ungigadele izinyongo zinganyamalali. Gadele izinyongo zinganyamalali. Uzothatha lezo izinyongo lezo, uzoyifaka kulezi izinkamba bazokukhombisa zona. Ufike ugeze ngazo. Kuba kokuqala kwezinto zakho mkhulu. Right? Yes, mkhulu. Number 1 ke khehla lapho. Hayi, singeke discharge. Sikhulume nabanye. Amen kusamkwani. Number 1. Yeah. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. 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 Amen, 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 amen. Amen, amen. Yeah, wena. Yeah. Oh. Awubathuli bonke labantu. Mkhulu. Nkosi kunjani Nkosi yami? Right mkhulu njani? Uzikhona mfowethu. Wahlula imbuzi sila nommese. Kuyahlangana kodwa ngakunini. Yo, kunzinyana. Hey. Nango. Le ndoda. Yini enzima uyiphandela kanje Nkosi yami? Mkhulu uhlangani. Yo. Le ndoda. Ukuphi usehostel? Yo, hayi nyethu uyanibona, yo. Sehostel ibanda leli. Yo, mkhulu hayi. Waba isibongo mfowethu. Makati. Makati? Ubheni Makati. Hayi. Makati. Hayi angazi ngisizwe leso sibongo. Amabhaca lawa ngithi. Exactly. Amabhaca lawo mfethu. Ngiyakuzwa. Ingakho kuvele lento le. Ibizwa ngani lento legqokwayo, le emhlophe. Le egqoka amadoda, le mawuphuma emgidini. Hayi. Wena angiyazi ibizwa ngani. Yabo? Lemhlophe. Ingathi kuyingubana nje ubusi nje angiyazi ibizwa ngani.
ibuye ibe nama-beats sometimes. Okay. Uyayibona le nto leyo mabephuma emgidini mani bayigqoke Ngiyabona. bese baphatha le nto le Yebo. le. Iyamkhulu. Ngikubuza ngoba mawungena nje kuvela umuntu kanjalo mfowethu yabo ogqoke le nto lena imhlophe inanga izinto engathi zihlaza ziblue lo light royal blue ke Ngiyakubona. ya inaleyo blue nani qoke nalento le yakhona ngizothi imvunulo ke mina ngazi bizwa ngani ngesixhosa right fake yona le mvunulo le yakhona and isimo esikanjalo yabo kahle wemfowethu yabona uba ngithi uma ungena ngiyahleka ngifuyela ukuhleka ngoba ngikubona mina uwumuntu oyiphantilayo uphanda ngala thandana nokuthengisa unjalo thandana nokuthenga le ndoda na and I understand ukuthi iphumaphi leyo nto Hayi. ngoba lento ikuwena uzenzi ngisho noma uhleli nabantu ngathi nje yabo ngathi bathi ngesilungu umuntu obona ukunakwe wena Oh. Yabo. Yeah into kanjalo wena mfowethu yabo it's natural into yasekhaya kini futhi ehamba nawe inhlanhla yakho into wena unfortunately no one can tap into that energy ngoba okwakho yabo Okay. kodwa ke into ofisa ukuyibuza kakhulu imayelana nale ndaba le ezihamba iziyofika kulapha Exactly. iyona nto ozama ukuyibuza kahle kodwa lokhu ushona le yabo kahle wemfowethu unasi isifiso futhi sokuthi izinto uziqondise kodwa njalo mawuthi uzama ukuqondisa into ngala Iyamkhulu. ebese kuba into efadalalayo qale kube khona ngisho naneyinkinga zeimali qale kube khona nenkinga enzani nani leyo nto wena mfowethu inkinga yakho awuyiceli lapha kubanikazi balo msebenzi wakho unenhlanhla mfethu yasekhaya kini ekuyinto enatural ophiwe yona ekuzalekeni kwakho Iyamkhulu. kunomakhulu olapha ekhaya kini okugadile ngendlela emangalisayo ukhokho wakho Iyamkhulu. okuthanda ukufa okuyena umuntu evuka nawe yazi wena uke wacishe wangena wacishwa limali ngizingozi yemoto cishwa limali engozini yemoto wena wasinda Yarola kayi-3. apha amangami Yahlala apha amangami lo gogo wakusiza wakusindisa ngoba ekuthanda uyingane yakhe kunento ekusamele umenzele yona lo gogo kusamele umkhanyisele izinto zakho ukuze akwazi ukuthi akuqhakazisele iqiniso le. lo gogo uyakuthanda and futhi uhambe uyoxolisa izinto wazenza kuba khona into wayikhuluma ekhaya angazange bayithande yazi wemfowethu wakumele ufe ngalo suku ngikutsheleke mina Yakhumbula ngemoto injani unyawo lakho la iluphi lolu bangikhombisa lo left yini wafa insimbi kwenzakalani no lima nokufasa sometimes ingedinga cramps. Chief mawuthola isikhathi ngizothi mina awuhambe uyowenzela ugogo wakho lento le bathi ngesixhosa umbulele alright Yebo. menzele umbulelo ebese ukhulume lento oyikhulumayo ngesimo sezinto zakho alright unenhlanhla futhi emangalisayo ngikubona futhi ngathi uthanda namatekisi le ndoda uthanda nje namatekisi na lezo zinto zizokwenzeka mfethu kodwa kumele ucele kwabanikazi bomsebenzi wakho ngoba lo yagogo engikhuluma ngaye wayemhlophe basho njalo ngesixhosa Okay, sorry mkhulu. Mkhulu. Xolisa. Sikhuluma. Yeah. Andazi ugogo ubuyaphi? Ubuya kulo mama kulo tata. Ucale liphi? Mama ugogo wakho. Mama wako mama. Ukhona igama engicishe ngalisho ngeke ngikhulume indaba zakho la ebantwini. Kodwa lo gogo mayifika nawo umuzi wakhe ngithi ngiuchaza. Lo muzi endaweni selalini. Endaweni eselalini manginyuka kuona ngingena makuwa kuona ngingenela umuzi kuthango into engathi ibiwe mangingena kuona ngiwalka kukhona into engathi uround uncinci ungala ka left
bese ngala ngoba kwakukhona amagusha awasekho. Oh, Kwakukhona no. isibaya esisasha No, la. ngiyakwazi. Ngemuva ngala awuchazwe yimina musu ukungitshela hawu lento hawu la ngena ngemuva nawo umuzi awuqediwe uyakhiwa but angazi noma naqeda naphela imali wathi kanjani Yebo. selalini lo yona muzi mfowethu kumele uhambe wenza into zakho khona yeso Mkhulu. ya fika uzicelele nawe ukhanise nani ngoba bakugadile mfethu abantu bakini ukugadile nje ugogo ufa evuka nawe awazi uyibuza ukuthi yindaba kulezi insuku uma uthi uvusile la uzozama ukushaya ubrajo lapho uyafa awazi uyibuza Hayi zange ngibuze. umuntu mayemdaka mfethu ngeke baze bavume full stop ngeke ngisachaza ukunika alright Okay. ungizwile noma ungizwanga ngiyichaze ngenye indlela Ngenye indlela. lenkosi umuntu lo kumele umbethe uma engahambisani nawe ngokamoya soze yavuka mkhulu Yo. Yeah, no. This is exactly. Mkhulu. Uqede indaba because benifanele bifile kudala. hayi akunanxaki mhlobo wami ne mina ngiyathanda mfethu sikhulumele nje kube mnandi ngoba manje ngingahamba mina ngize ngiyokhuluma ngalabantu abasebenzisa ubugqwirha ekhaya mina ngahamba ngize ngiyongena kwisimo salomuntu ohamba ethi yena iy'phiwo zasekhaya zilele kuyena nabantwana bakhe Mkhulu. Yo, yayizwa leyo qiniso. ngihamba ngize ngiyokutshela ngalo muntu mina oke wahamba wayowenza izinto ezama ukuthi iy'nhlanhla zenu zijike kuyena Yo. kodwa-ke ngoba sihloli siyasixoxela ngithi Kunjalo. alright naye number 1 ikhehla lami sokhuluma-ke yeso Hey, inkosi nawe phansi bakugcine siphile ngawe. hayi inkosi mhlobo wami ne Inkosi, hayi ngiyakudischarge-ke manje alright number 1 sokhuluma mfethu yeso Okay, Alright. thanks a lot. Bye. number 1 tsa okay now I really need to take this guy bese ngiyavaya so wesibuye bafethu yebo ninjani we ma Akuhle mkhulu akhona kunjani? hey siphilile man hey ngezwe kuwe man hey ithile into kwelo cala mhlobo wami Mkhulu siyazama manje. Impilo mkhulu. inantoni impilo Hayi uphila kumathatha mkhulu. ngimathatha fela iphi le ndoda iphi le ndoda Ise Eastern Cape. phi EPE oh eGqeberha eGqeberha mkhulu. hey kutheni abantu bawelo cala banezingxaki ezicishe zifane ncam Oh. No, serious. Lapha Eastern Cape. Yabona kwelo cala ikakhulukazi manihamba ngithi nizobuya okanye manihamba ndehla ku Saint intoni lento le ibizwa kantoni le ndawo naku sengiyilibele yabo mahamba ngathi ngekariga ngizobuya ngonga Yebo mkhulu. hey baninzi abantu abahlushwa imimoya pha baninzi mhlobami baninzi abantu ngoba abantu abaninzi benza izinto ezingakhoyo right yabona Yebo mkhulu. and baninzi abantu abangcolise isimo sezinto abantu abasekhaya yabona and iyona ngxaki ekhona nje pha kwelo cala yo and nina you guys ngali ingxaki abantu abafuni bathi andazi I don't know ukuthi is it a problem yini uma uthi ukuthi hayi lokhu anikwazi who is going to die ma uthi you don't know
Yo, hayi into Yeah. yalapha le mkhulu. Aha. Abantu Hayi. banjalo. No. Abantu abafuna No, ukudila. ngoba ubugqirha buninzi mhlobami. Uyabona lona? Njalo. Ubugqirha buninzi kwelacala. And that is where the real problem is. Yazi wemfethu ngoba ngikhuluma ngawe ngalokho. Ngikhuluma in regards ngoba kunesimo sento mfethu engifuna siye kuyona. Ngikubona umuntu odla iyeza kodwa eliyeza instead of ukuba likhanyise laphazamise izinto zakho. Yabona? Oh, Ngikubona umuntu oke wancengisa kuthiwa sophakamisa ngisho nesithunya kodwa ngizokubuza ukuthi lezi sithunya kuthiwa siyaphakanyiswa kutheni ungasingathethi awukhona ngeke uzukwazi ukungiphendula. hayi njalo mkhulu. Ngiphinde ngikubuze mina ngithi mina lezi inkambo wazikhiphela imali yakhe engaka kanti zenzeni? Lutho mkhulu. Hayi angisho ukuthi ngithini yabo kodwa engizokusho nje ukuthi ngebhadi mkhulu izinyanya zakho aziyithandi lona. Alright, kunabantu abasekhaya kini wena mfowethu akubantu abaphethe into ewumsebenzi wakho abahamba nawo. Kunabantu wena mfowethu abasekhaya kini abakwembethe abahamba nawe kuzo zonke izinto yabo. Kahle kahle wena ngokwesiXhosa ulo mntwana lokuthi umhlophe. Andeve bangithini xa nithetha nibiza ucamakho pha ekhaya okanye nenza utshwala bekhaya bangabantu abangafuniyo ukuba wena wenze into ngendlela errong mhloba. Yabona lonto wena ulo mntana wena lo obethandwa ugogo nomkhulu uyingane kagogo nomkhulu wena. Yabona uyingane wena ethandwayo lapha ekhaya akuyisona sizathu abantu abaninzi benengxaki nawe. Uyangizwa bangithini yathi mina ngahamba ngize ngiyokhuluma ngesimo sezinto ekuyizona izinto othakatha ngazo ngoba bangithi ngezwe mina ngahamba ngize ngizokutshela ukuthi isingezansi sakhe sisebenzi. Njalo mkhulu manje ugeza mkhulu. Yebo ngiyazi. Yazi mina ngahamba ngize ngiyokutshela mina ukuthi izathu sokuthi ezinye lezi ingoba kunento yafaka wanikwa yona ngamelanga uyisebenzise yacaphukisa isinyanya sakho. Yazi mina ngambiza ngegama mina lo muntu ade uyakusiza ezokuthwebula man fucking shit. Hayi angazi lutho mina ikhona into endiyaziyo yo Jova andazi kwanto. Yiza mkhulu yiza. Hayi angazi kwanto. Wemhlobami kunento emele uyithole eyokuphalaza. Kunento yokuphalaza emele uyithole. Mawuphalaza lento uzothi ukuphalaza yona izokuhlupha ngoba izophuma ngenhla nangezansi. Khosi. Kunento ezophuma ngenhla. Kunento mayihlala kube ngathi ihleli la ngathi yanyuka izoma la. Amako. Lidliso. Lisuka ngaphi mkhulu? Nangoku ufuna ukungibophisa. Nanko. Nendoda. Kunento emele uyithole ezophalaza ngayo yaso. Othi xa ugqiba ukuphalaza mhloba uzongiyela endaweni yasehlane. Awu pha ekoloni zininzi izindawo ezinehlane phaya. Hamba ehlane ungiphathele uzofika uphathe nje ngisho nekhandlela elimhlophe. Bangikhombisela iblue actually. Kunekhandlela eliblue uzofika uliphathe pha. La uhlala ngakhona uhlala kwelacala le elinehlathi ngathi le highway le ehamba eSan Francis Bay. Ya njalo mkhulu. Uhlala lapho. No phela ngiyalazi lihlathi abangikhombisa lona abantu bakini. Ngiyalazi. That is why I'm able to tell you ukuthi liphi lona. Yabo. Ingalapha. So mawenza lonto, ulanga ku highway wena. Okay, I see where it is. Ngakula. Ngiyabona la, ngibona abantu mabeyosuthwini bala on the highway. Bama lapho kubone lapha leza zindlu lezi. Okay, I know where you are. Cabanga sengiyakwazi ukuthi uhlala lapha. Uzofika wenze leyo nto yaso. Mawugqiba ngaleyo nto ebese wenza utshwala basekhaya. Alright? Okay mkhulu.
wenza utshwala abasekhaya khona into ezovuleka. Kunento umsebenzi oyifisayo kade wawufuna, kunomsebenzi owuthandayo kade wawufuna. Yo mkhulu. Yeah, uzawufumana mkhulu. Kodwa-ke awuqala ulungise le nto, kunento ekumele iphume ebese uthetha nezinyanya zakho mhlobo wami, va? Okay mkhulu. Alright. Hayi, ithi ngikudischarge ndiyabaleka-ke ngoku. Number 1. Niphile ne? Cha. Enkosi. We will come back. Ndizawubuya wemakhosi, eva? I need to bounce ke ngoku. These people are here. Bayede gogo. Let's bounce. Camakho. Enkosi. I've got consultations I'm doing. So I need to do consultations now, Bafethu. Yes. Ish. Yo, Jehovah, manze. Okay, I need to complete my consultations now. Go later. When are you coming back, Mkhulu? I'm not sure. Ne? I've got consultations till 5 o'clock. Till 5:30 actually. All right, Danko. We'll talk.